MK Sithole. Yebo baba. Orlando Pirates 5. Golden Arrows 0. Uthini ngegame? Ngesilungu sasecourt ushaya umuntu ngempama imeda. Yeah. Into esiyenze Fanele uboshwe. Mesiboshwe ukuyovula icase la eOrlando selimeda. Police station la. I-police station la eduze ukushaya umuntu ngempama uyaboshwa. Yebo. Umthetho wasecourt. Yeah. So lento esiyenze madoda sikuyovula icase kusasa. Sesilinde icase number yakhona. Yeah. Kodwa ngizobongela abafana. Yeah. Ubahlonipha manje. Yebo. Lento kade sikhala nganje bawubona ngibhale kanje bhuti omdala. Ngoba ngithi 3 goals and 3 points. Ngize ngathiwa nembhansela ibonus. Yebo. Ne-back pay. Yebo. Ungamina ngangifuna nje u3 bona ba-either 2. Ba-either 2 phezulu. 5 impama. So bafana bakhomba ukuhlonipha. Njengoba siwaveza kanje lamabhodi hayi indaba wabona bayawabona. Yeah. So ngizobongela abafana ukuhlonipha kwabo ngathi njengoba sibahlonipha njengoba sizela imvula ina kanje siza ngoba sizohlonipha bona. Sizobongela bona sizohlonipha bona nawe njengoba basihlonipha kanje. Yebo. 2 games sina 11 goals. Yeah. Angikhumbuli kahle ukuthi khona enye team ekayenza lento in 2 games ube na 11 goals. Ayikho. Ayikho la eAfrica. Yeah. Lento kodwa manje nishaye iTS Galaxy ngo6. Yebo. Bathi iTS Galaxy niyithengile. Niyithengile futhi neGolden Arrows. Cha angisazi kushothi njalo kodwa ungamateam nje ukusho kwabo. Yeah. Ngoba nakusasa bazosho bathi sithengile Arrows. Uthengwa kanjani umuntu naye ngoba agijimisa top 8? Yebo. Ukhona abanye manje abavolontiyayo sebayifuna nje number 3 kuya phansi. Yebo. Abasabangi league kusho ukuthi uyavolontiya mawunjalo. Ngoba uzazi ukuthi ufuna nani. Ngisebenza ungazi ukuthi awukhola ngithi uvolontiya. So lento esiyenzayo manje sesiyoba nezitha elokishini. Yebo. Singasakhona ukuhamba ngoba la sihamba khona manje ayish kunzima. Yazi kumele i-escort. Sibulala abantu. Kodwa kunomfana ngimbonayo kuthiwa uRelebukile Mfukeni. I-president abahlaziyi bathi upresident wama-2K. Yebo. Abahlaziyi bebhola. Unzima lo mfana. Unzima kodwa kukhona abamkhuluma kabi kuthiwa somkhobeni osibanibani after 10 years. Yazi. Andile Jali. Yebo Andile Jali. Uzokhomela uMfukeni noNthembazwane wathi hazi washa wacima. Kodwa into engiyaziyo akulula iplayer la eMzansi elithumela 18 years. Yeah. Angithi sibeke into esibonayo. Yebo. Age of 18 years no Barcelona bakhuluma ngawe, no Madrid no Monaco. Bakhuluma ngomfana. Yebo. Angikhumbuli ngizwa ngisho team e1 ike yakhuluma ngoAndile Jali. Yebo. Wadlala le age of 14 years. Yeah. Age of 18 years. Wayesemdala yaphesheya. Wayaphesheya sekamdala waya ku Belgium. Kodwa umfana wethu umkhuluma kabi. Andile Jali i-professional player. Hayi ukuthi simkhuluma kabi siyamhlonipha ngoba naye kade kuyigandaganda la. Yebo. Abantu bafika kahle ayenza kahle. Akumele asikhulume kabi kanje. Yeah. Ngoba siyamhlonipha naye. Ukuthi sesemhloniphe akahloniphe nathi. Akakhuluma abafana bethu kabi. Yeah. Ungakhombela uMfukeni nabo sibanibani. Ngiyakuzwa. Ngoba uMfukeni the age of 18 years oBarcelona bakhuluma ngaye no Madrid. Akekho umuntu awangamazi umfukeni. Yeah, first time in history. No Ronaldo. Ingwazi ngikhuluma ngaye. Yebo. No Lionel Messi, no Mbappe bakhuluma ngomfukeni. Bakhuluma ngaye. Kodwa wena awumboni. Useduze nawe. Kanjani ungamboni? No, angithi into kwenzeka mntu omdala, into eseduze nawe. Abantu abaningi abavamise ukuyihlonipha. Oh yeah. Abava ngoba iseduze angithi uyibona njalo. Inyanga elaphi ngakubo elapha le. Injalo. Ngoba oyamali bahlonishwa kanti bahlonipha oyamali. Yeah. Mawukhona abantu abanjengo-Andile Jali kusho ukuthi basuke bangamhloniphi. Bangahloniphi uApolice. Ibhola kusho ukuthi ngamanye amagama awulazi. Ngiyakuzwa. Ngoba njengoba ithi president yama-2K le gama alitholanga ngephutha. Usebenzele. Yeah. Naloyo number 10 njengoba afaka ujersey number 10 kunabantu abadala esquadini. Akatholi ngephutha usebenzele. Yebo. So Mfukeni mfowethu ungabanaki abantu abakhulumayo. Uyaqhubeka nomsebenzi mfana. Wenza into odume ngayo ngoba ngokwe-rating so-rated noJomo Sono. Yebo. Asabe ukuyibeka njengoba injalo thina. Yebo. Relebukile Mfukeni is a high rated player now la eMzansi. Ayivele uJomo Sono. Ngimisa lapha ngithi ngikhuluma ngento engibonayo. 5 trophies in Pirates.
5 trophies now with 5 goals in 2 matches. Kanjani? Ushaya 3 ku TS Galaxy, Legendary. washaya 2 namhlanje. Sit 5. Yeah. Mpama njengoba sithi siyovula ikhesi ngapha. Yebo. Una 5 goals in 2 matches. Yeah. Akusona striker. Uyasebenza lo mfana. So umfana uyasebenza. Singamvaleli ngaphandle futhi Mkhwanazi. Yeah. Mkhwanazi Apollis. Yes. Kule ndoda into engiyibonga kuye, ngibonga izinto eziningi kuye. Yeah. Behavior number 1. Yeah. Ukuhlonipha, ukuzehlisa. Yebo. Ukhosi nokubuya amkhiphe noma aperforma, kodwa ngikaze ngambona alahlisa. Akayawo. Uphuma nje kamnandi. Uphuma nje kamnandi ashaya izandla. Akhombisa ukuthi no, lana ngiyasebenza sibaningi eteamini nabanye nakumele bathole ithuba. Professional Apollis. Yeah. So Apollis njengoba bakhuluma ngako ko FC Porto, ko Atletico, angazi ko Madrid, ko Barcelona. Ngimfisela ukuthi umfana behavior, respect, angazi ukuthi ngayibeka kanjani. Ingakhona Apollis udlala kahle umfana. Kuningi akwenzile umfana. Yebo. Amagola ka Apollis noma ngabuthatha ugoalkeeper lo wase-Italy. Lo wadume kakhulu kuthiwa uBuffon. Yebo. Angeke awathola. Chianluigi Buffon. Buffon beke kawavimbela amagola ka Apollis. Ongamagola ka Apollis ugoalkeeper akadive nokudive uyabuka nje. Lingene. Yeah. So ibhola malifika kuye already yena seka ready. Uyazi ukuthi uzolenzani. Uyisoja. Military. Siyabonga phakani. Sizoshintsha igama sesomnika i-military. Yes. Military police. Yes. Police. Military police. Military police. Hayi. Ungaphezulu kwabantu. Injalo lento. Siyabonga phakani. Siyabonga u11 goals madoda. Siyabonga baba. Ibonus leyo. All right, we talk football SA. That's all.